Sanibonani, namuhla sokhuluma ngokuphupha uwasha noma ugeza. Nansi incazelo: udinga ukugeza empophomeni uma uyisangoma. Uma ungesona zama ukuzikhipha isichitho, amaphupho esichitho lawo, kumele uzihlambe ukuze izinto zakho zizokulungela. Ukuphupha ugeza ngamanzi amnyama angcolile kubika into embiza ezokwenzeka empilweni yakho. Sukuma ngokushesha uzikiline uxoshe imimoya emibi namabhadi. Leli phupho liyafana nokuphupha uxubha amazinyo. Amanye amaphupho asondelene nokuphuza uhlamba, ukuphupha ugeza ikhanda, izinyawo, umzimba. Ukuphupha ugeza ingane kungachaza ukuthi izinhlanhla ziyaqala ziyavela, ingane ephusheni imele inhlanhla. Ukuphupha uchatha kona kuchazani? Ukuchatha kuchaza ukuthi unobuthi obukhona egazini lakho, obudinga ukukhishwa. Amaphupho ngokuwasha izingubo. Uma uphupha ukuthi uwasha izingubo, qaphela, kusho ukuthi kungenzeka ulahlekelwe yinto ebalulekile kuwe maduzane. Amaphupho ngezingubo ezindala noma ezingcolile. Uma uphupha ukuthi unikwe izingubo ezingcolile noma ubuzwe ukuthi uwashe izingubo kodwa amanzi angcolile, kusho ukuthi kukhona ozama ukuthakatha umuzi wakho. Amaphupho ngokungcola nokuhlanzeka. Uma uphupha ukuthi ungcolile, kuwuphawu iwesikhathi esinzima ekusaseni lakho. Kusho kakhulu ukuthi kungenzeka ube namahloni ngenxa yento oyenzayo. Uma umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.